Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathandi bomculo wamaskandi kule channel ke enilethela izindaba zamaskandi ezifika ngaso ke isikhathi umhlazi ke uzimele uthi ngempela ke abaculi ke abaningi abayeke lapha ke ukukhipha ngawo ke uDisemba ebala khona ke onjogo olimithi kanye nabo ke oduma kahle nabo bonke ke odencane uthi ke abayeke ngempela ke labaculi ukukhipha ngawo ke uDisemba njengoba ke uDisemba kusuke kulindekile ke izinkunzi ke ezimbili yaseMandaba nayasendletsheni okubala khona ke ukhuzani ke umfo kaPongose kanye naye ke umthandeni ke umfo kaManqele ushilo ke ngempela ke umlandeli ke noma ke umsupport omculo wamaskandi ukuthi cha ileyo ke indlela abona ngayo ukuthi ke laba baculi ke ababalile bengadla ngayo ke imali uma ke bengakhipha ke ngalendlela ke asho ngayo ngabe kuthini ke owakho ke ukuphawula umbono wakho ngalolu daba olushoke iyona ke lensizwa engumhlazi siyabonga unjogo umzukulu uSicibi uduma kahle umenzi ufalabo baningi ngababala bonke sicela baye ukukhipha ngoDisemba ngoba ngoDisemba kusuke kufocus kumaqhawe amabili okuwumthandeni nokhuzani ngisho ngaputuka ngengoma yakho mhlambe yodwa leyo ulalela ukuze kushaya uJanuary buka manje silalela ba manje kuthulekile silalela indaba za happy new year yonke le micimbi leyenzakala abahlakaniphe Nkosi yami sizobalalela sobanika isikhathi ngomlaleli nami sicela abantu bakhiphe ebusika yabona nje mawukuthi ucula ngothando kakhulu khipha ngoFebruary vele inyanga yothando la uzofika uthola indawo yakho khona kahle ufike ulalele kahle mawukuthi unenhloso ukuthi ukhiphe ihit ezohlanisa lonyaka khipha ngoOctober ihit yakho ukhiphe isingle hayi album yasikwazi ukulalela album thina manje ama-album awu9 azophuma u9 days ungakapheli hayi ngeke akwazi sizokulalela ngendlebe eyodwa sithathe siphose lapha silalele omunye ngene ngapha kuphuma ngapha ungalitholi ithuba lokuthi ulalele ngobani ziningi izinto ezenzakalayo kulabo maskandi ababili abangukhuzani nomthandeni thina nje abanye bafowethu ngiyacela benisheshe nikhiphe yonke ukuthi ulohlo niyompi njengoDisemba nonke asikwazi ukulalela ande futhi maniqhubeka nalento ngizoloke nidayise kancane lo sphoka kanti into engekho hloniselana niyinyanga omunye akhipha alalela nika ithuba omunye mengakhiphanga buka nje uBusminoff ngabe basadlala namanje nanini uBusminoff adlala ingoma yakhe adlala sozizwa uma iperform hayi angisho ukuthi ngiyalo kodwa ngicela ukuthi abaculi bakhiphe ngokuhlukahlukana